Igama lakhe uThabani Sibiya impela okuhle kumfanele. Ngikhuluma ngensizwa eyithobile esho ngebala elizothile elikhazimulayo. Abamaziyo bathi inyosi yothando impela konke okuhle kumfanele. Ngisho insizwa enephimbo elimtoti mayeqala ehlabelela nezinhliziyo ziyagezeka nojabhile uyajabula. Impela nabamaziyo bengangifakazela. Eyokuzimisela kwakhe angisayiphathi ngoba iyamangaza abangazi bengayibabaza. Ngikhuluma ngensizwa ezithobile eqhakaza ngobuhle bayo ubusika nohlobo. Nobuso bugcwele ukumamatheka, amehlo acwebezelayo agcwele injabulo ungafunga kaze waphoxeka. Cha nina ningizwa. Mina ngikhuluma ngensizwa yakaSibiya uGazi oNdaba osibiya ngenkomo abafokazane bebiya ngehlahla. Ayi cha impela nenkosi kayiqedwa. Iphimbo lakhe liyafana nencwadi eyingcwele liyafundeka. Impela nami ngiyafisa ukumbona. Mina ngisho insizwa uma uzothi uyibukela buqamama ungaze ufunge impela yingilosi uqobo lwayo. Mina sengikubonile kuyangimangaza ingakho ngibhale le nkondlo ngaye ngoba ngifisa ukwazisa nabambukela phansi ukuthi ave bedlala ngesabo isikhathi. Igama lakhe uThabani impela okuhle kuyamlandela. Ngisho insizwa eyiqhenyayo ngobuyena bakhe eqhakaza ngephimbo elimnandi elibhalwe emehlweni akhe ngisho engekahlabeleli. Mukhona onenkinga nalokho sekazabona wenza njani ngayo. Cha angisakwazi ukuchaza le nsizwa kodwa onengqondo ngabe uyavele ezithathele yena kusenesikhathi ngoba nengoma useyimemezile wathi nimtshele ngiyamthanda forever yena. Ngiyabona intokazi eyothola lethuba impela iyojabula namhlanje kusasa ingunaphakade. Igama lakhe uThabani Sibiya impela okuhle kuyamlandela.